Uhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe indaba eshisayo laphana weingane zakwethu umkhanya kude TV. Inkulu indaba laphana umbango uthinta udaba lwekipa ezicishe ifane laphana weingane zakwethu. Khumbula izolo bekulindeleke ukuthi khuzani akhiphe i-CD cover ke laphana weingane zakwethu. I-CD cover yakhe laphana iqhamuke laphana ethwele ithawula elimhlophe bese kuba nomqhele laphana. Abantu abaningi ke kule zokuxhumana bekhuluma abakuthandayo ke laphana weingane zakwethu. Bethi iskipa siyafana nesikaMthandeni. Nangempela uMthandeni uMthandeni uma iposta laphana amaposta akhe namhlanje laphana weingane zakwethu. Uposta agqoke njengaye ukhuzani. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngoba uwelile emchunu ukhwele wadelika ke laphana einkundleni zokuxhumana esho ukuthi iskipa lesi esigqoke uMthandeni eseJonathan D asifani nalesi esigqoke ukhuzani kwi-album laphana weingane zakwethu. Ake sidebane laphana kwi-comment section wengane yakwethu ngizokwakho ukuphawula ukuthi ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba olukhona laphana einkundleni zokuxhumana. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, cenza subscribe, cenza nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta i-video. Now uyazi kazi yaphinde ngena lwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala ngalala imbuzi ngayihlaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalo nokhamba indlela